Nabomtsotseni nabomgwinya. Hayi, ngenta namtsotseni mina la. Angikwati ukuthi manje nyalo mina ngitshela ukuthi okay mnakethu nje sakhuluma ngoba mina nima-power siyakudendela tintu mina ngihambi ngiyetha tintu tabantu mina ngiyadendela wena uthengise tintu tami sengiyofuna le mali ngibona ukuthi tintu tami kuyafika lo 5000. Emkhweni mina nangalela langa ngakhuluma nawe bengila Savumela. Ngathi kuwe angithengisele indoda yakho. Uthi awuthatha imali wena, wathi wena ngeke ngize ngikubone lokho. Ngeke ngize ngikubone, ngakutshela Thengisini. Lami lekugcina ngakutshela ngathi indoda yakho batatikhipha bosikhumba namakwakho. Batibeke ngaphandle. Wena uyotilanza ngaphandle. Bantshele. Angikodwa phela but mina ngakutshela ukuthi indoda yakho uyotilanza ngaphandle. Nalothi uthole njani nakwakho? Angatholi le tinto tami bawutshelile ukuthi ngifike nathatha yini. Angingenelani mina lapho. Mina ngakutshela ngathi ansi lesitolo sami nendoda yakho ngakhipha ngatibeka ngaphandle. Nyambuti utawungenelana mina nsina le mbuti letutugwinyako mina utawungenelana ntinto tami ngoba into yokuqala wena ufika la sitolo awati lutho ngale sitolo ufika ngalokuthi vele nina nathi ukuthi ngisebenza njani wabo sesiyakuhlonipha ngoba siyakwati ukuthi vela wena udlali wena wabo. Emkhweni. So na usabela impilo yakho. Manje utshela ufunani lana? Hayi ufunani lana? Utshela ufuna yini? Ubekwa yini lana utshela? Emtsotseni. Nako lokho. Emtsotseni ufuna nomkami la cela wakho. Umkakho. Angachazi makhosi ubaba wakami naye bengisengakamchazeli bengithi ngisatohlala naye phansi nje ngibe nekuchaza angithi bekangekho bayasemaveni manje ufike kula malanga bengingakalitholi leli thuba likuchaza ukuthi sengingene ngalabogogo. Uchaza ini manje? Ungichazela ini mina? Ungichaza ngichaza ukuthi ukuzona ngokuhlala lapha wena la. Uhlala kule ndlu le. Mtsotseni owakangena umfana bedumbela ingekho imvotsi. Ungayi. Wawangena umfana benimvotsi ingekho na? Ngiphendula lobo. Phela babe nami angingatendeli yilesiphunywa. Sifuna sani? Sani nokukhuluma ngaso. Sani nokukhuluma ngaso. Ngicela khuluma. Le ndlu lela mtimbeni wakhe. Imfo lemfo lemfo imfo yakhe. Ufuna ukuthi asondele naye. Yini imfo okhuluma ngayo? Ngoba nje nawumthatha nje uyombeka le ngephandle la ufuna kumisa khona. Senikwente kahle imali. Ngithi lemfo. Manje ukuthi Hey, yini imfo okhuluma ngayo? Uyaphambaniseka. Yini imfo okhuluma ngayo? Lalela phela babe nami bengingadi ukuthi njengoba ekhaya bangibita ngangikhanyephi leli gama lisukaphi. Ikhani bangichazele enyanga ngibatshela ukuthi hey kunanayo inkinga nayo bathi yebo leli gama langikhanyephi kufanele likhanyise kubogogo. Besabela Njalo ukuthi nje. kukhula khulu. Ucedzile. Laba gogo yini? Njengoba ungibona nje ngilanda umbeni kusho kona ukuthi nami ngiyalapha lapha. Uyamadla umfana usigibo lomfana. Uyamadla. Cha bengingadi. Awumadla ngimali but nayo uhlezi ubuke emehlweni lana. Babe hayi bengincane. Kona kona nanhlatso nhlala nyama neso manje endumbeni. Awuhlali phasi ungahlali cele kwakho uhlali cele kwakho. Hayi phela Ungathi amapha umyamile ngathi umyamile vele. Bagogo bavumela athi lana silokhu sihlale kanje sifuna Kanti kuthini? ukubonisana. Kanti kuthini? Hayi go. Ujabulisa wena. Ukhuthele babe sitazi sihambe silandela umhlolo umgila mkhuba le babe silethela yona lona ukahle ngimbona alungile mina umngane bakho nawe uyatibonela nje akaphendvula uthulile ubuke phansi ukhomba ukuthi ngumntwana sibili lona. Bangaphendvula. Walahleka lona nje makoti angiboni ukuthi siyophola lo munye nasiqala ube angenele etshwala wakuyekela konke lokhu since waphona naye umntwana. Lalela ke ke lafa ukuthi sengitshela wena nyalo. Akenza kwalo makho lo makoti wakho. Lengisho mina kunye angifuni ukuhlala umntwana lekhalele. Unganti ekhaya kubo, unganti uqhamukaphi. Kuthi wena njani lokho sekwakho mangifaki mina nje wangifaki. Kesha ngithi nokuwe angifuni kuhlale umfana kuphi la khala mina nginga ungade ekhaya kubo ukuthi ngikuphi angifuni ukufuna ngomfana bamvula mina la bese phindze kuba ngimphindze emaqala noma imiphakathi ungivala ukuthi ngithini. Ngiyakuva baba. Angifuni nje angifuni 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 umfana bamvu angifuni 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 hayi angifuni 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 ngifuni nje bese ngikhuluma info yinye mina nje lekhala ikhala khala babeleli. Phela singagcinisi isandla bafana nabo kumele bakhule. Phela fakuthi ngisengishito mina ngifuna ukuphinza imfuyo kanyenti ngikhulume nawe ngithi angifuni kuhlala nomfana ngathi khawuthi ngikuphi ahlale ekhaya lami lelo uthi angifika lo mfana sengithini mina. Sitayilungisa le ndzaba nemfanelo but angithi ngithile kumele sikhulume nemfanelo. Hayi kanje nembi kwakhe baba. Mfawethu awungene ungiphathele ishukela lo kangilethe ishukela lo Blephi ngikhulumisa lite ngize ngiqedile ukukhuluma mina ngiqedile ufake umtshele amakoti la khafa emabhuluko la akusiye akusiye nange edisco la. Unengcina malanginayo Ebafethi ngenza leyo Unengcina malanginayo Ebafethi ngenza leyo Babalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yemsamo Kulengcina malanginayo Kulengcina malanginayo Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami Asibadlala ngami Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami. Hayi hayi khululeka mfana wami khululeka khululeka. Yini inkinga? Ngikhululeke kanjani mkhulu ngoba phela wena shuthi Kwenenjani? Hlala phansi umtshele ngihlala phansi. Nike isihlalo ngihlale. Hlala mkhulu. Over. Wena wahlala uchechetela uchecheteliswa lide. Uthi nawe uthengiwe. Phela wena uma kugcina kwakho Uphi babu wakho? Awuyeke ngingita uphi babu wakho? Ukhona. Uku Ngisekhaya. wenda. Ulele mkhulu bekadle kakhulu manje vele ucele mina ukuthi ngidle. Uthi ucele wena ukuthi uthi. Kodwa wena uyanisaba. Mbenti kuye babu wakho magunya mboti nalesikhumba lesingawomi. Umbona sikhumba? Ya mbenti kubu laba yi-3 ngoba semvinje bayinye ukuthi hayi babambise lo muntu lokuthidi kuze abatoncitha la kalesitolo. Hawu mkhulu. Ya manje wena nasuka la ufuna siyaleka amagwinyamboti. Ya uyekela ukucekatela nawe utenta ngithi umfazi. Mina mkhulu phela wena wangikhama wena mina ngathi ngani Nawukhama ngalokhu nawukhama ngalokhu ngathi into letingekho naleti ngafuni wena. Ya. Into letingakufuni ungatikhulumi ngoba ndatikhama tiphuma. Mina bengikhipha lokubukhuluma lokungakwati nawukuthi ubukhulumani. Lesitolo sithi wele mina. Uyeva? Ngiyakuva mkhulu. Laba abathengi lo muntu sengihambele indzaba nayithola. Ya. Mkhulu vele lesitolo nje besakho mbamba mbamba Yes. mbamba mbamba mbamba. Musi mina ngikubuta kahle wena mfana. Ubombona ingcingca lapha. Sikhuluma ngimashezi namagu. Sigcine simhlula. Ugcine yahluleka No, emkhulu mina mangikubona nelibhuku mina ngithi solo business stokfela mkhulu phela wena ngithi vele ngumfe stokfela. Usimtshelile ukuthi iminyaka lo lo mnyaka lo musha lo ufuna ukube somabhizinisi lomkhulu sengihlanganisa imali. Yo. Sibe sikhuluma namagumbi ngicela mashezi lapha ahluleka umbhadala mashezi. Ngifaka tami imali ahluleka yena ku agcina athi hey mina isitolo siyawa ngiyahamba. Ngiyawushela lesitolo. Nawa amaphepha. Hayi shuthi lokho stokfela kuyasebenza mkhulu nami sengiyacabanga ke nyana. Mayokuqaphela. Ngokucaphela. Ya. Hawu, awukhululeka mkhulu. Buka, yabo makusebentele wena kanje mkhulu mina ngitokushaya ngalenye indlela ngiyakutshela times 2. Times 2. Qaphela kusikhumba, kusikhumba abanamali bathi imali yatala manje angiyati imali letalako. Kuthi imali leni mfati. Ah mkhulu kuyevakala asikukhumbe sobabili ke siye ngale kumagwinya imbuzi mkhulu. Ya, ngoba naye kufuna ayichaza le nto uMagwinyambu ukuthi beside kalokhu ukuthi akekho baba wakho funa siyokhuluma sivane ukuthi siwela imphakathi. Ngoba awuyivuli ibhizinisi beside imphakathi wathi. Eish kona manje vele mkhulu kulicala lokho. Yabo. Kulicala. Magwinyambuti ufika la emphakathini akatiwa nemphakathi ukuthi ungakuphi awu akawati. Manje emkhulu ngicela kubuda mina. Uyawati yini umlambo wamagwinya imbuzi? Ngoba amagwinya imbuzi mkhulu mina ngikhule vele bangicocela ngaye itori takhe ukuthi wamthinta nje uvama ukuthi uphethele la Six Oy, feet under. oy ungoba ukusaba lo. He mkhulu, lo muntu lona ngikhuluma nawe nje mina mangifika nje lana babe abuya kungilanze emakhaya. Yeah. Beka buye ejele lo muntu ngatodona letinto lezi. Lalela mfana wami, mina wambona mina. Yebo. Mina inyanga leyinimandla kakhulu kathi inyanga tonke. Mkhulu. Yo. Eh. Namphakamisa amehlo yami nithi. Yo. Ah, mawusho kanje. Phakamisa amehlo yami ngibuka letulu ezulwini. Mkhulu. Tinto tami tiyavuka. Lona ngeke ayende lutho. Awu mawusho kanjalo ke mkhulu wami ke hayi asabi. Ngoba nomthetho uyasho laba bathi imphakamisa amehlo yami imphakamisele entsabeni. Lidwala lelinganyakatiswa. Ngikuva kahle. Wabo mkhulu. nami ngilelo lidwala ngoba ngiyalithemba, ngiyalikholwa. Lona siyakuye lona siyova ukuthi uthini. Usho ukuthi magunya imbuzi ngeke nje mamkhulu. Noma Wena angathi ngeke. angathi athi siwoma lesandla. Mkhulu hayi asabi. Hayi, kahleni madoda. Kusile. Hayi, futhi amadoda ngihlasele ekuseni kangaka. Ngisengiphazanyiswa nginaba. Uqala ngesitulo sakho. Awuna sibindi. Nginaba bese. Uvuse ebuthongweni. Kuthiwa unasibindi ngoba kuthiwa unesibindi. Unesibindi. Good, sokhuluma lo ngibo. Uthi labantu bahlola dona la. Lalela Nawe uyazi ukuthi unavu ebuthongweni uba nalesimo. Nalokuthi ulale nje, nalokuthi ulale lesive nalo mmango uthembe wena ulele wena udekehle. Ngisebenze kakhulu ebusuku. Nawulele, nawulele ubabonela njani labantu ukuthi kuhamba ngoba wena ufuna ngathi ungumuntu lohlala emaladini. Akunaladi, akunani la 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 la. Uyabona lesimo sala. Usebenza kakhulu ebusuku baba. Nalokuthi usimo sala, nalokuthi nje sikhuluma nawe wena kuthiwa wena unyanga lenkulu lanza wena but ubhizi uhlele esofeni. Phela vele na apha emacansi nawe nawe nyanga ngihlala phasi mtsotseni phasi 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 phasi. Kunengi kumele ukuthi ngikufundise kona. Ah, ungifundisi lutho. Ngoba wena ucabanga ukuthi ukhuluma nenyanga yanga 1980. Yebabe. Isikhathi esinye Bunyanga abushintshi, bunyanga abushintshi 1980 2014 20 bani akushintshi usuko nje uyinyanga lisiko linye. Bogogo lena nisithwala kibo lephasi akwendeki bashintshe. Sho nje wena gogo wakho njengoba afa nga 1940 sinyalo sosipoko lesikhuluma sigisi. Solo sigisi akasati namanje. Hayi seyaphi ke manje lapho? Iya la kutheni ngibonile la. Ngibona lana ukuthi ngidawubuya kushayela. Ngibo ngibona lana mina emtsotseni ukuthi wena lana ufaka inakhunjanisa. Ngibona la ngihamba lamaphepheni nakho sengiyafaka. Nangihamba lamaphepheni ngiva bangitshela ukuthi cha wena ubusekhathi kuleli sonto lalomfana lo bese uyashona. Shothi kukhona lokwati kona ngaleli sonto leli yalelaphiyana. Angifuni ke lokuningi mina namtsotseni. Wahamba umngani wami. Angifuni lokuningi mina namtsotseni ngifuna ukuthi ngifuna leli sonto. Angifuni ukushumayela ngive kahle ngilalele. Ngifuna ukuthi ngithathe leli hola mina. Ngirentise. Ngoba la mmango enokhanza ukuthi abantu bafuna kwenta imicimbi, bafuna kwenta ini. So ngifuna ukuhle ngirentisa nje. Ngithi imali encane labatati khona ku afford kuze wona mtsotseni kungasathathi into okutinto tobekwa lebomba abantu bekuphi nabafuna kwenta all night nje bayentele khona la ndzaweni. Nabo kutawuba nentuthuko la ndzaweni. Abambe, bambe. Channel Maswati is regulated by the Eswatini Communications Commission through the Broadcasting Code and Broadcasting Guidelines. Under these instruments, the station commits to broadcasting information and news that have been fact-checked, as well as programs and content in respectful language with no elements of hate speech and with no elements of violence or sexual activity. If you hear any unsuitable content on the station, you have a right to voice your complaints with the station management. Should you not be satisfied with the response or action taken, you can escalate your complaint to the Communications Commission at PO Box 7811 Mbabane or call 2406 7000 or send an email to info@esccom.org.sc. Visit www.esccom.org.sc for more information. Bathi ngibopha ngibophisa abantu balomango, lokusho ukuthi mina njengoba ngisicashi kwangakafanele mina ngiyoripotha bucala. Wena sibaba. Zange sebaze bangisiza. Uthuni na boy boy kulo 2 years ngigulile ma. Ngoba bafundisi abakhona ukuya lemajwaleni balanze abantu. Ngakho-ke wena unene ngiyacela ukuthi bonke labangivako emhlabeni abakuthathe lokuthi ukuthula kukhona emhlabeni. Kafishane mina ngicela kuthula. Lishonile amasotla amahle, kasiphinde sinamukele sinivusele luhlelweni Tibekele Sive. We don't need kufa la eSwatini nje. Mako akasuse le nto yakhe emakhofini whatever. Yini wena mbukeli longakusho kule ndzaba lesiyikhulumisa lomuhla? Asebeme bantu ukuthi nabalwa timphi tabo bese bafuna kudvunga emaSwati tingcono. Ayikho le nto lesikhuluma ngayo lena, ngeke yenteke methula ngoba Ekhaya lalela leli vangeli, ekhaya bukela leli vangeli, awu leli vangeli labokhokho, awukanya phupho lami, awukanye uthi ba. Awu nina bakangwane, ningasaphuthelwa njalo ngelisonto ngayo insimbi yesiphohlongo livangeli labokhokho litabe lifikile, lifenjwa lifunzwa ngiso sathi saseSwatini makhanya makhanya. Ngiphinde ngithi ba, ngithi ba, ngilikhanyisa liphupho noma kanjani ingqondo itawukhula lokho we bekuphanza ukuthi ke besolwe ngiyo nine tinyanga netangoma sondelani ukuze nitobona ukuthi ke akusilo liphutha konke kwenta kwenu kuliqiniso, njengoba nani nididalwa letidzingekile ukuthi tibe khona la emhlabeni lathi ba. Wena usho ukuthi kuhamba kwalomfana Nkosi Sigidi sowubona ibhizinisi yena athanda nje kushona, wena sowufuna ibhizinisi. Hayi ukuthi athanda kushona, ngivile mina ukuthi leli sonto lela be nawo bosekhathi ngithi mina isonto litawuchubeka libe khona emini, but leli hola alisebente nakuthiwa kusebusuku nakuthiwa bengithi ukuthi kutongililela njengemuntu Sigidi labe kumbe ngisondelene. Mina sengililile, utawubuya yini? Utawuvuka yini asobuyile? Angisuye Jesu mina sengivuka wansi. Lalele mtsotseni, ngikuphathele imvelo khala kahle. Ngiyathi ukuthi lana bathi uhlala udla sinkwa lesibi lana longasithanzi. Ngiphethe lana, ngiphethe nayo ithiwa leni toast. Yabo. Beka kahle kanje. Yabo ukuthi uyayivula so. Yebo. Unganaki lokuthi ngathi ingcola ngcolile bengi le veni bengiyigibele. La iphume khona, iphume ngesihle yini? Iphume ngesihle, ungakunaki lokho. Uyabona? Kuthi akube into le kanjalo. So utawuthola ukuthi kwentekani ke wena mtsotseni. Utawenta sinkwa sakho la. Usacabanga ngale ndzaba lengikutshela ngayo. Hayi ukuthi ufune kuliliswa, angikulilisi mina, ngikumixa mbili. Futhi le nto lena ihliba libhange le. Wena usamele nemphakathi ukuthi aye kobonga le. Ubongile umphakathi, ubongile umphakathi kadzeni. Kubikelwa komphakathi phela kusho ukuthi umphakathi ubongile. Akabongi. Phela kusamele ukuthi ekuseni naceda kulindzela afika asho ukuthi umphakathi uyabonga bekunene. Ngithi mina ekuseni naceda kulindzela ansi isonto asilivale. Kude lesikuvalayo kwakhe konke kutawenteka. Ngithi mina ngifuna ukuthi mina sithole indlela ekuthi lesonto ngikhona ukulisebenzisa ukuthi libe lihola kuphela nje. Awusamele ukuthi kumbe kuhambe malanga. Ngimela ini ngoba phela isonto nali likhona, ngilimela kuphi ngoba isonto nali lihola lela lelikhulu lingawa into imicimbi kwento imishado zirentise lapha. Kahle kahle it's not about ukurentisa lesonto, it's about ukuthi tinto Awufundzile mntanami, tinto tala bo about. It's not about usekuqaleni wena A A A about A ekuqaleni. Lento isekutheni kufuna ukuthi thine la sirent tonke le mfethu enteka lamadolobheni kube yinto lesitadeni la mmangweni, kube ngakuthiwa lana kunabo movie night, bantwana bayaphuma ngabo lesihlanu bayobukela ema-movie lapha eholeni, kuyaphuma kuyodlalwa imidlalo thite idlalwe lapha eholeni. Sibita tinkampani ama-organization ayasibita tosidonatis silapha kuphi eholeni lo mmango wethu, kumbe nalabo MP bethu lana bangakhona kusakhela imigwaco ngoba sebaphushwa yini kuthi abantu bayeta bayafuna kutala. Sithuthukisa insha, sithuthukisa ummango. Awuyoke ukuthi cabangela wena wedwa Mtsotseni. Le nto lena it's not about, it's not about ukuthi mina ngimanisana. This is about kuthuthuka kwemmango. Angicede ngimanisana ne umfana ivete nje mathi ukhala zakhe nje ativete nje ukuthi yena ungubani, angasameli nokuthi kuhambe emalanga la. Ayaphi, ayaphi emalanga, ayaphi emalanga? Latisa, latisa yini, latisa yini phela lo mfo? Mina bengivele ngifuna kuyodibana naye kuleli viki ephelile ngemva kwathi soshonile, sengithi angidibane nawe-ke kuleli, ngiyacisela iviki lonke mina ngimele ukuthi lo mfo anakuthola kuladi kona. Kepha-na-ke cha, hhayi, lo mcondo lomshowo uyevakala, ngiyawuva, ngithi angikubeke lokhu ukuve nawe ukuthi ngiyakuva. Kepha nakulokuva kwami, Kepha ngisamva mina. Kepha kulokuva kwami ngidakuthinta mina, ngilophindze ngive lokhu lokhu lekuvako manje. Ah, manje Mtsotseni, Yabona. mina nacansi mina ngedi back and forth, ngidlala umdlalo womlabalaba bo back and forth black mabhadilo, akusindlela engisebenza ngayo mina. Mina nangikhuluma nendoda ngifuna sibe straight. Yabona, sengikuva kuloko kwesibili. Hayi ukuthi utangitshela ukuthi mina ndawukhuluma lokhu phindze futhi ndawuphindze futhi ngiphindze ngikhulume into engikhulume namuhla mina Mtsotseni. Sikho ukulahlwa. Babe. Afakosi. Ngilethela isikhathi. Ah, yabona. Ngipheke kamnandi Bona, futhi ngandlela othanda ngayo. Lapha kuthi ngathi uvamile ukuthi sengifile indlala uzongifakela pelepele, yabona. Mina babe Sengifile. ngikubonile nje ukuthi uhamba ukwatile, ngathi "Eyi, asengitoti nginengela nje." Uyabona nje ukuthi ngikugcokele mnanzi kwani. Noba Ngiyakubona. ubona nje ukuthi Ngiyakubona awukhuluma phela. kwakho. Awuthi ngibeke la, ngidakudla, ngidakudla mkami. Awuthi ngibeke la, la la la. He. Manje umshiyaphi lo muntu wadani? Umshiyele ekhaya? Awuselele endlini ukuthi angabone lokunye nje, mina ngisabuya ngitokubona. Lalela ngikutshele-ke lo, ngathi mhlawumbe ngathi ngiyakhohlwa masile ekhaya. Suke kunentela yena kahle hleke lapha ukuthi khuphuka nje umfati wami ukuthi muhle kanjani. He madoda. Uzongithinta mnanzi ngagcina ninje Ah, ukuthi ngithinte umfati kanje. wami. Wena mina thina songu-two, songu-two sinje. Sinje thina sihamba so akwendeki sithi. Lekhala nangathi ngiyabhodla nje le kungathi ngindawo lo mfati abone, umfana abone ukuthi Nabafana ukuthi babone ukuthi ukuthi hhayi, la phela khaya lapha kunababa. kusekhaya la kunababe, kepha nje angifaki vele into kahle kwinto engayiboni ukuthi bhekaphi nje, kepha nje mkabe bona nje nama sekunawe la, hayi wena vele ngathi nje umsebenzini, kepha nje nomfati asibona sokunqume nje mkabe uthi muhle kanjani. Ngiyajabula Wena ukukuva. wena umumvu wakhetha la Bese ngiphelelwe wakhetha. lithemba phela mina ngoba bengingasaweva lamagama lamnanzi kanje, bese ngithi awu mhlawumbe angisabona. Hayi nani, hayi nani, wena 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 owami, wena wamnyalo wamtolo nanamuhla naphakathi. Eh, ngiyajabula Awukahluki mina. wena, akahluki, awahluki naJesu la empilweni yami naNkulunkulu nje, awushiya awuguquki kahle hle, wami wami. Manje nginahla inhloko wenta lo uthi mama maye ngona mvoto leti ngifuna ukuthi Ushiphile babe lokhu, but ungakhathate kanti sekhona le mali onginikete yona. Yebo. Ngibekile phela mina, uyangathi ukuthi ngiyakukhona lokuwonga timvu ngente kancane kancane. Vele wena njalo vele umfati wena njalo umfati, hayi wena kusingela lapha ukuthi ngimanye lo ungahle kuvele wasikhumba ungiphazamisa, ngiqathi ngingaphansi ngihambe mina, wena nje fika endlini ucebe umbhethe ngiyeda mhlase kube ngimnawe nje lo makoti umfuma ahambe. Mfuma ahamba. Yebo. Ahamba ufuna imvoti zakhe noma Namhlanje avakashe. sekube ngimnawe nje lapha embhedeni songu-two nje songu-two kungabukwa ngumuntu ndawo ukuthi asikhumba buyangigatsela bese ngisiphunyuka ngihambe ngile wena jaka nje ugqiba umbhede ngiyawufika mina. Ayi, Abanye asambe ke babe. Unengcinamba langinayo Yebafethi ngenza leyo Unengcinamba langinayo Yebafethi ngenza leyo Bapalafiti nalabagobela bathi ababoni lufa yemsamo Kulengcinamba langinayo Kulengcinamba langinayo Bangisale nalena ngihamba ngifuna sithunzi sami. Ngasibadlala ngami.